Yey, sanibonani masele ANC. Sanibonani mgulu ukuthi ye-ANC. Yey, ngisheka amelweni. Awusakhuphuki ngisho one. Ningangibuza ningiphala ulimi. Ifikile inkwali yenkosi, ifikile ibhuli yethu. Ivulela isiqiwi yonke inhlobo yesilwane. Uthi hayibahle. Uvulela ama-pitbull. Lalela, uvela ubhoxe inja kuphuma umnikazi wayo. Fikile Mbalula, bheka icele, masisela ka-ANC nonke. Anisalale ebusuku, unkwali umi ngenhla, wake waphupha nje unkwali. Uvuka ududula ingubo, ukhuza umama endlini, ethi kwenze njani baba? Hey, wemadoda. Ufike eqathatha unkwali. Hayi, insizwa le. Ithi angimzuma umuntu, ngimqonda ngqo. Yey, masele ANC, kunjani lapho? Nizizwa ninjani? Nimgulukudu, uniphenye izinqu unkwali. Sifuna ihlalo ubala. Yonke imgulukudu ye-ANC isenkingeni. Hayi, ibaphethe khona ibhuli yethu madoda. Ha, imuka nabo uthuli mntanami. Sanibonane ekudluleni. Nenzani lapho? Hey, nizigebengu lapho kumasipala wasekudluleni. Imgulukudu yonke ANC, nawe umgulukudu we-ANC, uyazazi ukuthi usenkingeni, ugaxele. Futhi uyabona lokho kubheka icele, angikwenyanyi kanje. Bheka icele, ngikwenyanya ubhubha, ubuya nokubuya mntanami. Sawubona we Raymond Zondo. Ey, futhi le hippopotamus, ngumkhwanazi. Ngibekile umkhwanazi, mgulukudu undini ye-ANC. Anibulalo obulalwa abantu, cabangaka. Silala sikhone nje thina, nina mgulukudu anilali. Papa yini? Nginihleka 1 hour. Lalela.